Uyabona ungaqala wena ube ubaba. Uyanya wena. Yabona wena mfana uyadakwa. Uyadakwa wena odakwayo. Ngoba manje kuba ubuwazi wena ungazongisabisa mina. Ungazongisabisa futhi. Ngangilokothe mina ungisabise. Futhi akushongo mina ukuthi ungabi nayo lo ID yakho. Akushongo mina ukuthi ungabi nayo sama ID. Akaze kusho mina. Akaze kusho mina lokho kusutha lokho. Ungabuyi mina uzonginyela. Wena ohambile washiya ingane. Akumini wena ukuba ngilana ngaliphi ka ukuba ufuna ukusebenza phela bese duze kwengane yakho uzosebenza khona la unakekela ingane yakho uyazi nje ngabekehla ngenyuka zama la kuza kanjani kapha wena ubuwazi ukuthi umithisile umuntu ahambe uthethe ingane. Masikubingelele sikwamukele kuphi nakuphi la usibukela ukhona osuku la namhlanje. Uyalazi igama le show silungisa umjolo ulithola khona la ku channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Mina ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. As per usual uyazi ukuthi mabe siqala le show sicela wena ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe like uphinde futhi ushare i-channel yethu ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Nangu thanks la eceleni mawupressa wona ulekelela thina ukuthi sikwazi ukuthola ama resources ayo le channel sikwazi ukukhuphuka sizithole sike ezingeni eliphezulu. Ngaphezulu kwaloko nanka ama members ku membership yawa joina mengabe ujoinile uyakwazi ukuthi ubuke inhlelo zethu kuqala abanye abantu bengakwazi ukuzithola. Mengikhuluma ngeinhlelo zethu khuluma ngeinhlelo ezifana nohlelo abangani bethu lenziwa uSandile Mfoka Magwaza. Ngikhuluma ngohlelo elifana nosilungisa umjolo lenziwa iNext Big Thing in KZN. Khuluma nohlelo elifana noAwundle lenziwa intokazi yomXhosa uSixoshi ozithola khona la ekhaya kuhlelo noma kwi-channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Ungakhohlwa ukusubscribe khona uzokwazi ukuthi ke ube updated ngokuthi kwenzakalani. Uzokhumbula ukuthi uhlelo lethu elixhasiwe njengamanje ufele emntwini. Lokho kusho ukuthi ke unama giveaways awakhiphayo mengabe wakhipha awazothola nombani wena nje join a membership of this channel. Lokho ke kuzokwenza ukuthi mewukuthi mhlawumbe uyawinisa ukwazi ukuthi ke uthole ngoba noma yini esuke winwa ikwazi ukuthi ithole yilabantu abakwazi ukuthi babuka ama episode wethu kuqala before abanye abantu bawathole. Mina unenkinga ezithi umjolo kulula kakhulu ongakwenza umjoloshow@gmail.com. This is umjoloshow@gmail.com email address leyo oyisebenzisayo. Asambe ke siyobona ukuthi ku episode yanamhlanje siphethe bani uzothini kuthina indaba yakhe ihamba kanjani nanokuthi nje silungisa kanjani. Ake sambe ke siyobabona. Igama lami nguJonathan Wakadimba. Ngibhalele la kusilungisa umjolo ngoba ngifuna ukulungisa izinto phakathi kwami noma wengane yami. Mbukele ohlelo silungisa umjolo siphinde futhi sikubingelele kuyona le show eyithola khona la ku channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show YouTube. Yalazi kodaba ukuthi masehlele kanje sesizokhuluma zona indaba ezithinta umjolo. Mhlambe nawe unenkinga emjolweni wakho kulula kakhulu ongakwenza sithumelele i-email address umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ngaphezu kwakho konke ungakhohlwa ukusubscribe like uphinde futhi ke ushare i-channel yethu. Eceleni kwamkhontate wethu esinayo njengamanje sokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi kungani sinaye la siphinde futhi sithole isixazululo when it comes to a relationship akuyo. Dadewethu siyabingelela sikwamukele ohlelweni silungisa umjolo. Yebo sawubona. Uyaphila mama? Siyaphila. Hayi no siyaphila nathi. Ngicela nje ukhumbuze umbukeli ukuthi ubalo sinayo namhlanje. Igama lami nguzama ngawashabalala. Zama Shabalala. Yebo. Nazolo Zama. Uzithola la kwisho namhlanje ngenxa yokuthi kunobhuti oyibiza ngoJonathan. Othi hayi no khona into afuna niyilungise ubone ngathi usaqhambi kahle. Mhlawumbe siqale ngokukubuza nje ukuthi uJonathan umuntu omazi. Yebo ngamazi baba wengane yami. Ubaba wengane yami. Yebo. Okay, ubaba wengane ubudlelwane busasekhona noma ubaba wengane senhlanganiswe ingane nje relationship ayisekho. Busasekhona. Busasekhona. Yebo. Okay. So ngokubuka nje kwakho zikhona mhlawumbe izinkinga eziningi noma ezinkulu ngaleyo ndlela ukuthi nikaze nizitholeni la. Iziningi kakhulu. Iziningi kakhulu. Sesenike nazama mhlawumbe indlela yokuthi niyilungise noma nithi niyazama niyabona ukuthi hayi no akulungi. Sesizamile sahluleka. Senzanele nahluleka. Yebo. Kubuka ngathi ziyanda kakhulu kunokuthi inciphe. Uthando kodwa likhona. Belisakhona. Belisakhona. Yebo. Okay. Uready ukubona uJonathan mefika la ukuthi nilafuna ukuthi nikhulume nina nobabili. Yebo ngiyacela. Ngiyacela.
Hayi-ke njengoba uzwa mbukeli udadewethu ready ukuthi abone uJonathan ukuthi mengabe efika la umfikela nanokuthi ufuna balungise kuphi ngoba uyeza ukuthi iy'nkinga zikhona and ziningi. Asazi-ke ukuthi-ke zisho silungise umjolo iyiphi iphathi yey'nkinga esizokwazi ukuthi siyilungise njengoba bechaza ukuthi iy'nkinga abanazo ziningi kakhulu. Ithimba lethu lihamba liyomlanda njengamanje uJonathan limbeka la sibone ukuthi iyalungiseka yini inkinga yakhe ngosuku lanamhlanje. Baba, ugrand. Ngiyaphila unjani? Hayi no, ethemba ukuqondisha. Sure. Mfethu, ubhalelile la isho. Ufuna ukuthi hamhab nomama umntwana. Yebo. Uyaveza mfethu ukuthi iy'nkinga zikhona and ziningi kule relationship yenu. Kodwa-ke uthe she's willing ukuthi akuzwe ukuthi yini lo ufuna ukuthi uyikhulume naye. Ngalo-ke mfethu ngiphi isikhathi senu ngishona le nale ngikunikeze nje ithuba lokuthi ukhulume naye. Okay, ngiyabonga. Sawona zami. Njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngiyaphila, ngiphile ngasho njalo. Mama, njengoba nje nawe mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi uchazile ukuthi siney'nkinga ey'ningi nami sezingimla ngoba nesikhathi siyahamba. Ngithi ngikulethe lana nje mfethu ngoba ngifuna sixoxe malunga nodaba phakathi kwengane nami nawe. Ngiyabona because sekukaningi mfethu ngikhuluma nawe sifonelana sixoxa sithekisana manje ngisho nabazali abasayithandi emuva la ngisuka khona. Yabo nje angizele nami sengizele bona ukuthi Ngibona kuphi abangasakuthandi? Oma Ngibona kuphi abangakuthandi ngifuna ukuzwa lapho uthini abangayithandi. Phela abantu abangizalayo ugogo wayo abogogo bengane. So nje ngilana ngizobuza nje ukuthi ngempela shuthi koze kube nini mhlawumbe ingane yami ngingayiboni. Uhlukana kanjani nengane yakho? Angithi yakho lengane. Engane uyazi. Uhlukana kanjani mponayo? Uyazi nje ngane. Uhlukana kanjani nengane yakho? Wahlukana kanjani nayo? Angiyazi ukuthi angihlala. Manje pho yini esikuhlula ukuthi ubuze enganeni yakho uma ufuna ingane yakho? Phela kodwa ngiyicontact nawe. Abazali bahlangana phi ke pho? Phela abazali mfethu nami ngoba sengibikile udaba ngiyasho ukuthi kade ngikhuluma naye uma wengane yami bebuza ukuthi le mali ohlezi uyikhipha ukuthi yosenda imali iyaphi asikaze siyibone le ndawo yakho. Leyo mali okhuluma ngayo uyayisenda inyanga elandelana noma uyisenda mhla kusuthi wena? Last month angilisendanga nto. Uyisenda mhla kusuthi wena. Mawuzwile ukuthi mina kufanele ngikhulume mina ukuze kuma usendele ingane yakho imali. Ezama. Bekufanele ubatshela labo ubungiletha kubona ukuthi wena imali uyisenda mangabe kusuthi wena. Mangabe wena uthi awusuthi imali engane awazi ukuthi unengane. Zama. Ngeke kubathiwa wena ungabe wazi ukuthi ingane inakekelwa kanjani. Unengane wena oyondla ungayazi ukuthi njani. Yes. Leyo ngane leyo ubone I'm willing to ukuthi ngiyazi manje. Kuyacaca phela ukuthi wena obalekile enganeni yakho. Wena obalekile enganeni yakho. Wawuyibeke kanjani kimi lo ngane? Ima bengakufoneli zami. Sengisho ukuthi uyibeke kanjani kumina? Uyibeke kanjani kumina? Sasindawo nyangithi. Uhambe kanjani pho ngasayazi lo ngane yakho manje? Ngoba nami nginekhaya emuva ngoba usubuzwa abazali bakho. Cha. Uyakhumbula manje ukuthi uzele wena? Kodwa besihlezi sixoxa nawe la. Oh shuthi ngamithi usithatha ke phela kwabo. Nakhona ukwazile ukuhamba phela. Unengane ongayazi wena unjani? Wena ukuthi saxoxa la ngale ngane ukuthi okay. Le ngane mesizaliwe njengoba mina vele ngumuntu wangale. Nawe ukungisabisa ukuthi mangiza ngalana. Ibe na 8 wena ingane uyazi. Awuyazi wena ingane izibe na 8. Kodwa phela kukho ukuthi mina bengakwazi. Kanti mhla uzoyibeka ufike kanjani? Ungazazi inkinga uzobhekana nazo uma ngabe ingane isikhona. Ungazazi inkinga zayizoqhamuka vele. Phela ngoba saxoxela ngiseqala. Noma wena vele phela. Wajika wena ungijikelile ngoba mina izinto zengane ngisayenza. Oyimina osukile enganeni ngahamba ngalahleka nengane. Awaneliseki ngisami. Angineliseki ngemali ekhiphela ingane. Angineliseki ngamasimba ekhiphela ingane. Akusiyo ngisho imali lento ekhiphela ingane. Ngeke uzungithethe uma ukhipha 1000 ingane na 8 efundayo ungitshela ukuthi imali leyo nto leyo. Nawu nenkinga. Oh, sekhona inkinga ekhona manje. Ukuthi ngiyakwazi ukwenza lokho ukuthi nami kube nento engiyifakayo. Umbuzo wami usamile ekuthenini ingane uyondla zonke izinyanga noma makusuthi wena. Ungaze uzuhamba utshela abantu ukuthi unengane. Ngiyodla zonke izinto. Noma wena usubi ayikho lonto, ayikho kwayona nje lonto kukungiyela lonto leyo. Ngeke ufike unyamalala enganeni izelwe. Unyamalala enganeni izelwe wena. Izelwe ingane izibe na 8. Uzongitshela ukuthi kunabazali abafuna. Bathi bafuna ingane enjani ke abazali bakho? Leyo lo ingane uyasho. Wena uyayazi wena sinti yazalo. Angiyazi ngane nami ngobani ubani obaleke nayo uwena noma imini akafuni ukuthi ivakashele ubaba wayo ivakashaphi unala ekhaya ivakashaphi
Angilazi ba mina ekhala. KwaseMozambique angijazi. Manje mina ekhala kangilazi ngikwazi ukuvela ngisengidayisa ingane emaphenqa kodwa sasixoxile before. Ukuba thi ubaba ophilayo osile okwazi ukunakela umntanakhe. Bengingabalula ukuthi nginikeze ingane yakho. Ungazongidakelwa mina. Ungalinge nje uzunyela. Usunyamalelwa nyamala nayifebe zakho uyisebenzela uyinikeza imali. Uhluleke ukondla ingane yakho. Uyabuya lapho uzonginyela uzongifaka kumakamera mina uthi ngalo bathini. Uthi angenzeni ngalo dodo wenzayo. Mama Simba nje. Uhlulekile wena ingane yakho ikuhlulile. Yeke ngoba vele ikuhlulile. Ikuhlulile ina 8. Ngeke ufake imali kule nyanga. Kule nyanga imali awuyifaki. Shuthi le ngane yakho idla kule nyanga. Ngenyanga ezayo nangenyanga landelayo. Ngoba wena uneyinkinga zakho. Uneyinkinga zakho. Wangasho ngani ukuthi cha asiyekeni sohlanganisa ingane ongcono. Wezama. Wangakusho ngani wena lokho? Kwafanele ungichazele phela. Kuze ngizokwazi ukuthi wena ubube nezidingo zabafazi bakho. Ubuye ingane ungayinakekeli. Mina ubuwazi kodwa uthi ungishiye nengane. Ungaqali vele lokho ngisho sithi sesesiswini ubuvela unginyela. Ubuzenzela umathanda. Kodwa sasixoxile. Namhla uzobuza ungitshela amasimbi uthi unengane kimi. Unengane wena kumina. Wezama. Unengane umutshela abantu uthi unengane wena. Into oyifunayo. Ngifuna ukuthi unakekele ingane ngendlela kufanele ngabe uyinakekela njengobaba wayo. Noma ngabe uthi usuhambile kuhambe nozoyifebeza. Ubuye unakekele ingane yakho kodwa. Ufuna kunakekela ingane yakho. Ungazongitshela ingane awuyazi ngathi yahamba nami. Angihambanga nawe wena waphuma uthe uyozaba amatoho. Yebo, wangishiya ngikhulele ngazala ingane yaze yaba na 8 uhluleke ukuzoyibona. Uhluleke ukuzoyibona. Uhluleke ukuzoyibona. Imazama ingane ina 8 months. Ina 8 years manje. Akaze lo wazabuke lokho uzongitshela ukuthi ngilibele kumsendele izona shuthi mina fanele ngikhule ingane ngimuphe nayo kumele ngimuphe nengane elapha khona yena cha phela uyazi ingane yami ingane ngiyakwazi ukukhupha yabona nje ngoba ubusuqala wena usuweqisa inyanga mangabe ufaka imali yengane ocaca ukuthi usunomndeni wakho omusho usuqalile thina sesamasimba basesele emuva ukubathi ubuwazi ukuthi ngikhona kumele ngithenge noma wawuphuma uvele kukhona lokho ekhanda lakho ukuthi la uyakhona vele yorent wawuphuma uvele wazi lapho uyakhona vele yorent wena yebo ngangikwazi wawucaba ukuthi uzofuka uhlala esihlahleni wonke umuntu mayisebenza phela uyenza ibudget ukuthi ngizele ngomndeni shuthi wena lapho khona ufuka aqala omunye umndeni ungabuza ungidakela mina nje ukuthi khona ingane osuyilindele emuva yabona ungaqala wena ube ubaba uyanya wena yabona wena mfana uyadakwa uwe nodakwayo ngoba manje ukuba ubuwazi wena ungazongisabisa mina ungazongisabisa ngangilokho mina ngisabisa futhi akushongo mina ukuthi ungabi nayo lo ID yakho akushongo mina ukuthi ungabi nayo kusama ID akaze kusho mina akaze kuze kusho mina lokho kusutha lokho ungabuyi mina uzonginyela wena ohambile washiya ingane akumina wena kuba ngilana ngaliphi kanti ukuba ufuna ukusebenza phela bese duzo kwengane yakho uzosebenza khona la unakekela ingane yakho uyazi nje ngabekehla ngenyuka zama kuza kanjani kapha wena ukwazi ukuthi umithisile umuntu ahambe yothetha ingane yakho ungekho izibe na 8 ulokhuphi khona ukuba kuthiwa le ngane engempela mina ngangithanda shuthi uqamba bangithi ayikho ngithi ikhona ingekho shuthi ngangisengakwenza lokho ngoba wena phela uhambe ngikhulelwe okay yithombe kuphela into oyitholayo awubuzo ubona ingane uzongitshela ngonyoko namhlanje obenzeni unyoko okay zama ufike wakumithisa wahamba wathi uyosebenza ukuze azokwazi kube sinakekele nomntwana ingane yazalwa akekho ingane ngimbizi mina ngimfida ngezithombe mina namhla uzongitshela ukuthi yena ubaba wakhe noma wakhe bafuna ingane bazoyenzani lo ngane bazoyenzani eyakho ngegama ukuthi yakhishwa wesendeni lakho eyakho ngegama akusiyo nje kahle kahle yakho le ngane le oyondla umusuthu bacaca ukuthi wena emsebenzini wafika wathola enye intombi waqala omunye umndeni ngoba ukuba thathe nebese umndeni wakho ngabe ubuyinakekela ingane yazi uba zama uthi imali uma ungayifaka usukwenzani urenta iningi into ezenza mawusuka usihlelelile usungarentanga mawusho ukuthi umastende sekumuntu wakho phela uyarenta kule nyanga ezayo rent ngoba ngisho umastende wami kwayena into yenze kule nyanga nangenyanga ezayo vele usuku usazoyenza ngeke uzungicashele mina ngalo doti lo emveni kwalokho ubuso uyabuza ba neqholo uzothi khona ingane unengane ayangiyela wena uyangiyela wena bomuntu ngihlanyela wena ongiyelayo akho ngane ke wayithola lapha mawungafuni futhi ukuyondla uyiyeke ungayondli kodwa akho ngane ozoyithola uselo doti wobaba wena wamasimba wena usuwubaba ungayisholo nje ukuthi ubaba kodwa udoti wena udoti ngani phela shuthi abazali bakho sebekukhumbuzile ukuthi wena kunengane uyayilahla wena shuthi bakukhumbuzile wasukhumbula ukuthi unobaba ukuthi khona ingane efanele ibe nobaba wayo manje ima bengakufoneli inzama ufona makusuthi wena bengakufoneli makusuthi wena angithi wena ufona kakhulu mawufakile imali uma ungayifaka siziphukuphukuphu thina phela mina sizilima thina phela ngiyasebenza uyasebenza ukuthi wena mangabe wena imali ungayifaka kufanele ukukhumbula ukuthi uyasebenza mawuyifakile uyakhumbula ukuthi unomndeni osemuva uyabona ukuthi ngidakelwa wena uyangiyela kahle kahle bekumele uwatshele bakhamela akho before ngilethe kuwona bekumele uwatshele before ngilethe kuwena ukuthi ukade ubaba onjani noma usukhohlwa ukuthi mina ngiyakwazi ukufika ngiyigulumele emsebenzini esani
8 years wena noma wengane Zama. ngifuna ukuzwa amasimba akho asho manje lama ngithi wena ngibizini batsheleke ukuthi 8 years wena noma wengane othi usamthanda emuva uyazi nje kulo 8 years lo ubusamthanda uma wengane uyazi na ukuthi ngangizela ngangihambe ngane ngangingezile ngendlela right mhlambe ngincwadi zokuthi ngingeza nomuntu seyikhona indlela right ke manje njengoba usufuna ingane Ngizamile ikhona manje indlela right ngiyabona ukuthi kwasenhlizweni akusavuka izame emva kwa 8 years kanti indlela ukuthi ubone ingane yakho izame emva kwa 8 years ayikho le nto ukuthi emva kwa 8 years kuwona lo 8 years lo awungixoxeleke ngingakateti kwakwenzeka nweni ukuthi unyamalala 8 years cha ngingakateti wanyamalala 8 years wena kulo 8 years wena unyamalala ngoba sekukhona ingane wena akayazi ingane uyibona ngeyithombe angikaze ngafika bafo yazi inkinga ukuthi uyazi nayo bele kwengisabisa bo engitshela ukuthi mangifika lana wara mina ngizothatha ingane ungaqamba manga angikwazi ukuvele ngikhuluma mawukuthi imali yengane uyifakile angikwazi ukuvele ngikhuluma mawukuthi imali yengane uyifakile wena ubuzenzela umathanda bengeke ke mina ngakhuluma washiya ungizalisile sengangayifaka imali yengane Nkosi yami musu ukuhamba uqamba manga imali yengane uyifaka namanje ngisaphinda imali yengane uyifaka makudakwe wena mawuthi uthi kudakwe last of last month uthe ingane yakho graduate angithi yenza ifa Nkosi yami angithi ifewe lapha angathi ayibona ngempela ukuthi unjani zibuke ngempela ke awungitshela ukuthi umuntu ona 8 years ufunda ba usuwazi umgraduate nje wena uyifunda ba umuntu ona 8 years ufunda ba wezama phela mfethu uwena uma wengane angithi phindele emuva uyoba ubaba phindele emuva yabona bakuphusha ukuthi uzofuna ingane batshela bekufundisa kuqala ukuthi wena ubaba umuntu onjani ngoba njengamanje uyangifathuzela nje wazi ukuthi washiya ingane ngoba nakho yaphume esendeni lakho phela kodwa wazi ukuthi kwayona le mali ngeke uzungitshele mina ngengane yakhe ingane igrade ifunda ugrade R ifunda ugrade R ingane iyagrade manje mesina 8 grade up igrade up ingane wona zama mina ngiyangikho iyabona lento edathi ukhuluma into ongayazi ilokho ukuthi mangabe ngikhuluma nawe njalo kumele ukhiphe into zengane ngoba wena usuthukwe mina kodwa lapho uzongitshela ukuthi ingane na 8 years ngizoyondla nge1000 masimba ama nokudla ukuphuma lapha wena endlini yakho la urenta khona 1000 angithi urenta ngani ingane isuka izodlana mfethu ngingathi ngisuke ungangisabisi mina ngibuza ukuthi wena umukazi wena ukurenta nge1000 ingane idla i1000 yona idla i1000 ingane uzomncenga lo muntu idla i1000 ingane mangabe ukuthi nje ingane iyadla idla i1000 yes angikho lithengane 1000 ingane yami phela nami ngicabangele ima ingane ephatha umkhero inyanga yonke iyagibela iye esikoleni uthola khona ukudla kuzophuma lapha iphindi igqoke yes umzali nje angisi nawe musa kuzongitshela ngengane lo ngane ufana ukuthi mina ngizondlela yona ngoba ngisho ungayiyeka le 1000 lakho ngakwazi ukuqhubeka ngiyondle mina ingane wena wangishiya ngakasebenzi sengize ngaze ngasebenza wangishiya ngakasebenzi ngikhulela ingane yakho wawuthi uzosebenza kanjani ngikade ingane angizosebenza kanjani ngikade ingane ubungabadli labo uphwena angithi phela ngisho phela ngisemuhle ngangimuhle ngaleso sikhathi ngakade wabona ukuthi hayi cha nasi sicefe sesozala manje hamba ke wena uphindele kwelakini uthi uzonqenzela ngoyihlo hamba utshela uyihlo nonyoko bakwazi ukukhulisa wena hayi ingane yami ngeke uzuyithola ingane wayine eyami ingane dedela igazi yami ingane ngokusayithola futhi kwalelo 1000 lelo alisenze lutho ngeke uzuyithola kwayona ingane yami kodwa ngeke uzuyithola mina into engayisho eyami nje ngeke uzuyithola sidalo take initiative yabo umithisile wazala lo muntu wayinakekela ingane for hayibo uyangidakelwa nje lo uyangidakelwa wena uyangidakelwa nje kahle kahle uyangidakelwa nje ufuna ukubuyela eduze kwengane yakho yiba ubaba oqotho mfethu ungafuni kaze uzobuya isikhathi singakanani ungafuni mfethu ukubuya kanti vele uzosibhedela yabo mawufuna buya mfethu ubaba oqotho vele thina ke mawukuthi uzobheda usisa akaqhubeke nempilo vele mhlawumbe beseqala ngizinakekelela ingane yami ngaphandle kwe1000 lakho lifanga leso sikhathi ngingaqhubeka nje nengane yami wena usithele uhambe nami ukuthi engikwenzayo uma wengane shuthi ukubona njengento engekho uyayizwa lona nami ngize la vele ngenhliziyo emhlophe ngikwazile ukuyiqhubha ngisuka le ngiphuma eMozambique ngoba nakho sebephusha ukuthi hamba thatha ingane yenu kona ke vele ngakini ke wena wakuzaphu ngiphushwa ke le ngane yona uthi uyenzela usiko yenzelaphi ekhaya phela emuva lifuna oba ingane malifuna wena ugogwayo selikhona ekhaya manje niyalwenza usiko ninakini manje mina kodwa bengihlale ngakwa ngaze ngizwe mina usikonto usikenze wakini seyizokwenziwa ngoba usufuna uzontshotsha yami ingane sahlanganaphi wakukhumbule phezulu usuke ngakini wena wenza ngakithi akaze ngiye mina ngakini angikwazi ukuthi uphumbeke ngaphi babengekho nosibalibala eSouth Africa kodwa siyekeni lokho mfethu kodwa mfethu bafo yazi mfethu ngaxoxa naye umama la ngitshela ukuthi ubambile yazi ngamtshela ukuthi mama ngoba uyazi ukuthi mina angiyena umuntu wala ngumuntu wangale kuzokwenzeka ukuthi uthothi mhlawumbe isikhona ingane
kwenze ukuthi kuphoqela ukuthi ngibuyele emuva mina ziningi phela izinto engimele ngizenze emuva ngowangale angiyena wala yes ingane yami yalana kodwa naye phela kumele iyazi wacabanga muva ke lokho usuzalisile iyodwa wacabanga muva usuzalisile lokho ukuthi unengane unengane yodwa yes nginengane eyodwa hayi ngazi kwena le yodwa yikho ngendlela wenza ngayo awukhombisi nje ukuthi umuntu ofuna ukuba ubaba awukhombisi nje ukuba umuntu ofuna ukuba ubaba umuntu ofuna ukuba ubaba uyayinakekela ingane yakhe ngabe ngithi mhlambe ingane yakho uthi mhlawumbe uyifakeli ubona ukuthi angisebenzi uzoyifita ngengane yakho manje sengiyayisebenzela mina ngiyakwazi ukufita ingane yakho ngalo 1000 wakho awenzi lutho vele awenzi lutho lo 1000 angithi mangikhipha vela ngangisasebenza ngisayiphantela nje ngiyiqoqela nama team nani ngibuye nalo 300 nyana ukuthi hayi mama awubambela ukuthi mhlawumbe makiwe eklinika buyangitshela ukuthi ubuya afuna ya eklinika ayochecka wara wahlula yini mayisekhona ingane kwaphezulu kwabo wahlula yini mayisekhona ingane mayisekhona ingane wena wahlula yini ongathini ongenama vitamin wara mayisekhona ingane wahlula yini ke phoqhubeka ke phela uyondla ingane yakho mawuthi nengane wenza imlingo yani angisona uyarenta ngiyarenta inyanga nenyanga kodwa ingane ukwazi wena ukuyifakela imali inyanga nenyanga phela usungidanyela wena ungasisho esinye isizathu hayi kodwa leso ngidakelwa ngaso ungangilokothi nje mina yabona leso sikhuluma manje uyangihlanyela wena yazi mama uyayifuna ingane yakho noma uyayicela kumele uzehlise kahle mfowethu yabo manje unesikhathi sonke sokuzehlisa kuma wengane yakho siza ukuthi uthini usheshise bafo nemvula iyanetha sizocabanga usuka le eMozambique uzonethwa la yayibo yonke lona ubafo kumele uzithobe uma ufuna kodwa nje mfethu nami ngeke ngikwazi phela ukuthi ngithi ngiyazama ukuzehlisa uyambona umuntu uyena angifuni uqamba amanga ngifuna ubatshela iqiniso abantu ngifuna ubatshela iqiniso ungalokhu ungihambela amanga ungangizeli ngalobuso bamanga akho nje lokuthi uzongitshela amanga la kodwa nami ngikho ikuhlulile ingane vuma kodwa ukuthi ikuhlulile ingane ikuhlulile ingane kodwa okay ngiyakuzwa ngihlulile ingane zami ngila ngizocela i-second chance kuwena njengoba ubona ngize la ngikubhalele ngacela ukuthi size la kumjolo show ngifuna silungise le ndaba manje ubani kokumele akholwe ukuthi wena ngoba ubuye nje ubuye uzenganeni noma usazophinda uqhubeka nalomsangano wakho phela nabo bakhona ofakazi angithi nawe umhlaba mawungaphindi ukwenze mina ngenze njani ke phela mawusuphinde ukwenza ngana seqaleni phela ngangivumele lo uthi uzohamba uyabuya ngithi nakhona kuze kwenzeke nje uthi uzohamba uyabuya fanele ngikholwe manje ubusubuya manje isindala ingane nje ubufuna ukuyithatha wona bafo uzophila nayo la eSouth Africa noma uyayithatha uyise eMozambique la uma wayengazi khona bafo into ebengizoyifisa mina kuyena umama uyazi ukuthini ukuthi ingane mayivakashe lemi hayi ukuthi ngifuna ukuyithatha ingane ihlale kumina uyazi ngeke ngimhlokanise nengane yakhe uma wayo naye iyamdinga uma wayo yes okay mina into engibe ngiyifisa kuzama nje ukuthi sithelelana amanzi yabo lonto engikwenzayo naye appreciate atshengisa ukuthi yes ubaba wengane ukhona noma ekwenza kungenzeki konke uyayibona lonto yes manje yena into evela yenza ukuthi konke engikwenzayo vela kuthathe njengento engekho ngoba uyazi ukuthi ever since ngahamba ngazi ukuthi mhlawumbe ngisenandaba nengane yami senginendaba manje ngoba isihamba ngeenyawo kodwa kuba unendaba naye ngabe iyamazi vele baba ukuthi unjani kodwa zama into engayikhomba ngingaqhamuka la into engayisho kwena ngabe ngakukhomba nje ngale kokukhomba efonini ngabe ngakukhomba ukuthi nangu baba mawukuthi ubaba phela wena phela ngabe nawe uma ngabe ubufisa ukuthi mhlawumbe kube right mfethu mina into engayifuni ukuthi ucabanga ukuthi le 1000 lakho lenze mehluko empilweni zethu alenzi lutho mawuzokwenzayo mfethu akuhambi mawukuthi nje usabuyela nomthanga lakho nkosamcha uzongisiza nje ungiyekela ingane yami cala mina nje ungiyekela ingane yami ngiyakuzwa lokho kodwa nami bengakucela la yabo nje kulomgodo phuma kuona uphindele ku futhi ohlala omunye 8 years hamba ohlala omunye 8 wesibili amphinde omunye 8 futhi ngeke ngikwazi phinde wesibili 8 ngilana nje nami ngizolungisa kodwa nawe uyabona ukuthi nje asidingi sesikwazile ukuphila ungekho kulo 8 years ngoba kodwa bengikwazi manje ngeke uzongifunela ingane ingane makusuthi wena yabo lento ukuthi ubuthi uyabukwazi ukufakela ingane lokho ubukufaka muwazi ukuthi mina siphambene ngakuthuka kuyima ucabanga ukuthi unengane emuva ngeke uzongibalele mina lonto uthi ubuyinakekele ingane yakho uhlulekile wena uba ubaba wengane uhlulekile nje awazanga nalokuthi nje uba ubaba into enjani awunazi inkinga awu awubi nazi inkinga kodwa mina ngcono zami inkinga ingane yami iphambi kwami ngiwa nayo ngivuka nayo mangilamba bengilamba nayo wena lapho ukhona ulamba nerenta ngithi uburenta nje wena lapho ukhona nami ngenze ubukwazi ngithi wena ukurenta kodwa kukhona engikwenzayo ile nto engiyisho gijima lapho uzongifakela abazali bakho uyabatshela bona ukuthi wawuhambe ngisakhulelwe mina noma lokhu baqambela bangibakhombisa izithombe ukuthi nezingane bayalwazi udaba ngoba nabo ubona njengoba ngisho ukuthi ngila kwabona nje nami shuthi uzophindela kuyobatshela ukuthi ngithe angifuni nengane yami uyeke futhi kuyondla umuthando ubatshela ukuthi ngithe angifuni nengane yami ngiyayicela nje kuwena phindela ubatshela ukuthi ngithe angithandi angifuni wena yini kongayo ngeke ukuthi uzuyithola ikuphi ongakusho ke mina angisafuni lutho lwakho hamba uphindele kulomgodo kade ukuwona
Okay. Hey kodwa nawe Manje, bafo, isikhathi eside Phindela nje kangaka. emgodini wakho la uhleli khona Isikhathi sakudini. eside Ya kangaka, mfethu mfethu. phela mfethu kukude akukona ukuthi mhlambe yila uza nomnini nakusasa usangavuka ugibela uze lapha uyayibona lonto and enye into laphana uyazi uzama ngisecurity security 24/7 even ungasebenza the whole year ungathini ungakwazi nje ukuthi uyahamba uyedlela ubumnandi. Kodwa wena usaqoqa amathi wena kusaqoqa lawo mathini oxoxa ngawo. Ehe. Ubukwazi ukubekelela imali yokugoduka yekini uphinde ubuye. Mase kukhona ingane usakwazi ukubekelela. Ngiyakwazi phela yazi ngoba Ubukwazi nje wena ukubekelela. Ubukwazi nje ukuqalela ukubekelela. yokuza la sekwashintsha. Ubukwazi ukubekelela. Hayi kwashintsha kabi kwashintsha u8 years. Zamisa Hamba, phindela emgodini wakho. Ngiyayazi iminingi iminyaka. Kodwa mina ngiyakutshela ngithi phindela emgodini wakho mina iyona into engitshela ukuphindela khona. Ngoba yami ingane uzuyithole. Ngiyazi ukuthi mhlambe njengoba Ubuye lapho uzoqalela ngamanga futhi. Ubuzazi ngathi usisahluleke isikababa. Umsebenzi engiwenzelani ukuthi kuphela ingane yami. Uyayibona lonto. Ukwazi ukuthi angathi wazaliswa kanjani umuntu akakasanawo. Manje ngiyakufaka lokho. Okay, engifaka ngiyamuzwa manje uyakhala, ne? Yes, wakwangitshela vele before ukuthi hey ngeke Jonathan ngiyabheda ngeke silento oyenzayo mina ngiyiboni. Ngamtshela ukuthi zama ngizoqhamuka mase kufika isikhathi esi-right. Uyayibona lonto. Mase ngi-right nami ngizowakhipha amasenta amanye ngimele ngiwabeke phela ukwenzela ukuthi nayo ingane imisifika la. Uyayibona lonto. Ingabi nenkinga misila. Mase kumele iphindele emuva uthothi sekuyadilea yena bese uzobuza Manje wena ngoba uzoyifuna manje usukwayifuna ingane noma usuyifuna manje obisino 8 years. Sengayifuna nje before le imali. Awuzange akazi uzuyifuna ingane awukazi uzuyifuna. Wathi wena ingane yakho uyibona nini awusho ukuthi ingane uyifuna. Njengoba manje usuphushwa abazali ba awuzange uzusho ukuthi ingane yakho uyifuna. Wathi wena umthetho wakho ingane yakho uyozuyibone nini. Ngakubuza ukuthi mina kanti ubani wasuke engane nobuwena wahamba wathi uyosebenza. Wathi wena ngiyasazi yini isimo sakho ngiyasazi mina isimo sakho. Mawusulanda ingane lesimo sizokubabikho. Mawusuyilandile usuhamba naso ikisimo. Hayi kusi sikhona mafanele uze enganeni. Cha ngiyabuza ukuthi siba khona isimo leso sishoyo. Makufanele uze ngapha enganeni. Phela akusona isimo. Makuyingane ozoyilanda ubaleka nayo uyangale. Manje ngafuna ngikhole lo doti ukuthi ingane yami uzoyiphinda uyibuyise wena. Izobuya ingane ngoba kubabwayo nje. Ayikho lonto eshoyo. Kanti ngiyini kule ngane? Angifuni ukuthi usebenzise ubaba ngikwazi yini kule ngane. Mfethu. Yazi ungalisebenzisi nje lika baba liyakuphoxa kwasa wena. Ethi yethu uthi ubaba. Sami ngicathi kulele kuwena manje. Nangu umuntu ohambile iminyaka ewu8 and manje uyabuya uthi ufuna i-second chance. Elakho nje lokuvala uthini kumfowethu uJona. Nangu uJona usebuyile manje eMozambique. Uthi nje ufuna i-second chance uzobuka boqotho umntwaneni wakhe. Kanti ngiyimisele baba ngempela. Angeke ngize ngimvimba ukuthi abone ingane yakhe. Kodwa leyo ukuthi ahambe nengane yami ekubo. Cha yona engakayizwa kahle. Kodwa yena ukuthi yena abone ingane yakhe ngeke ngize ngimvimbe. Amayisafuna yini ithuba lokuthi ufuna uphinde bewubaba enganeni yakhe. Engayibona. Kodwa kwamanje sekudeka ukuthi ngimthembe uthatha ingane yami. Safanele ngimbone eshintshe bawubaba enganeni. La eduze kwabo. La eduze kwabo ngaphandle ngaphambi ukuthi ahambe naye ise kubo. Okay, ngiyezwa baba. Nami into engayisho zama njengoba umbona sengisho ukuthi ngidinga i-second chance and I'm willing to do everything njengoba umbona sengisho. Enganeni yakho kuphela. I-second chance uzoyithola enganeni. Enganeni yakho kuphela. Ngeke uzoyithola ekutheni engane kuphela. Fanele kucacile ukuthi uze enganeni yakho. Cace manje. Ungahlambe njengoba manje mase kuneze ithuba lokuthi uzwane nengane sozothola i-chance yokuthi usingene. Asifunele ukuthi ehlangene nawe thina. Enganeni yakho sokunikeza nje ingane. Okay. Kodwa ngoba vele isizathu sami esidala ukuthi ngibe la iyona ingane. Yes. Nami angiyilo nawe mfethu sesisiningi isikhathi lesi mhlambe ngathi ngifuna ukubuyelana naye kanti sekhona abantu. Angiyila. Awuyilapho. Yes. Ngicela nje ukuthi ingane ngibe seduze naye manje. Into nje kumele ngiyenze ukuthi ingane yami ngidinga ngenze more la akakufisayo yabo lonke. Nami ngiyabonga ukuthi angiphe lona lethuba le. Ngizomtshengisa ukuthi angizile ukuzodlala. Lo ethezi senifuna ukwenza ube something. Yeah. I know. Mosho njalo inkabi yami ngiyakuthemba ukuthi uzokulenza iqiniso. Hayi ngiyabonga. Dadewethu ngiyabonga kakhulu ukuthi usinikeze isikhathi sakho. Ngiyabonga nami. Yani siyabonga kakhulu nakwena mbukelo ohlelo silungisa umjolo. Ubonile ukuthi ikhambe kanjani kwi-episode yanamhlanje. Sizozwa nokuphola kwakho ke kuma-comment. Sizwe ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa noma uthi unenkinga ethinta umjolo, email address yethu umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike ama-video esiwakhiphayo, uphinde futhi ke ushare i-channel yethu. Siyakhuleka ke la ekhaya ngani zakwethu. Ngiyakwazi ukukhuleka. Ngiyakwazi ukuthandaza. Umthandazo nje ka 2 seconds. Sogqebisa amakhanda aphansi sisho kanye kanye sithini
uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Nabe sisho njalo hawu sesiqedile abantu abangaphakama. Siyabonga kakhulu-ke nakwena mbukeli ukuthi ubukele i-episode yethu. Asihlangane kwi-episode elandelayo sibone ukuthi yona izobe isiphatheleni. Siyabonga kakhulu.